Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela ubaba udokotela baba wesizwe baba uJabulile umfana nje muhlo ngathi uyikhehla lomlungu. Namhlanje sithi asenzele ama video sinithumelele wona ngokuhlohlukana sinikeza abelaphi bendabuko ukuthi abafike bezokhangisa ke ngemisebenzi abayenzayo. Yonke into esiyenzayo lana sithi lalela uze ukuthi kuthiwani uma unenkinga uphinde ufone futhi uthi hayi angizwanga la baba lana kwenziwa kanjani. Baba awusinike inamba kuqala uthola la kuyona. Inamba engitholakala kuyo baba dokotela ethi 060 4538 480. Baba bengelela ke kehle. Angibingelele kehle. Enhla nasezantsi. Umkhulu majozi lo. Wehlala. Ikhehla lenyoka lo mkhulu. Dokotela ngithanda ukubonga ukusebenzisana nabantu. Njengoba silapha nje yebo zona zibakhona ingqinamba emsebenzini wethu kodwa ke phela siyasebenza ngoba kumele sisebenze siyabasiza abantu futhi lokho senza sure ukuthi umuntu siyamsiza sizala nje la kulolu hlelo ingoba sithanda ukuthi abantu abasizakale baphuma abantu eGibhithe yebo kehle mkhulu ngiyabonga kakhulu yebo emasontweni adlule sikhuluma ngezinto eziningi kakhulu abanye batshela ngemali esheshayo anganoma usayenza yini kuningi obukhuluma ngakho nezithwalo wakhuluma ngesithwalo sepali yebo dokotela namhlanje ufuna ke sithi khalamuze kwimali esheshayo ukuthi usayenza uma uyenza uyenzela bani dokotela imali esheshayo ikhona esontweni elidlule kade sikuvezile lokuthi imali esheshayo ikhona kehle le mali dokotela ishaya kathathu ishaya entathakusa ishaya ekseni ibese iyoshaya malishone la ishaya ikhathe engehlukana kuyenzeka ngesinye isikhathi le mali esheshayo mawube nenhlanhla ithongo lakini ligidele uhlangana no100 kuye ngokwehlala ngisazobuza lo mbuzo futhi ngoba if ungawubuzi kuzobe sengathi mhlambe ungikhokhelela ukuthi ngingakubuza imibuzo eqinile yebo dokotela useyayifuna umuntu imali ngizokusho nje lo mntu akunandaba uzophatha kanjani uthe ishaya kangake ishaya kathathu dokotela kuba imalini ukuyenza ku 5000 khehla la usho ukuthi u15000 no u5000 owodwa nje bese iqhubekela usho ukuthi no mangithi no ngisho ukuthi hayi ishaya u5000 nje ayikho ayiyena 15000 hayi ukuthi ishaya ukukhokha ishaya ukhokha cha wazwa ubuza kahle umbuzo wakho dokotela ngingahlangana nombuzo njalo cha ukhokha u5000 owodwa ibese iyayishayela nje yona ngendlela yayo kuze kube kathathu bese siyehlukana engizobuza umbuzo ukuthi whatever ishayo 70 kanye emina ntamo engasashaya what if ingasenzeki lonto isishaya kanye dokotela imike yashaya kanye yaqala yashaya kusho ukuthi izo end up ishaya kathathu lapho nje akwenzeki iphutha majozi angazi bengawubuza yini uke wakhuluma ngomuthi okukhulisa induku kodwa ngathi ube wabanike usekhona dokotela umuthi okukhulisa uyazi no uma ngiyazi ufuna ukuthi khona okusendela isithombe kutshela ukuthi ungana no ake sibuye lapha emalini ngifuna ukuza ukuthi ishaya kathathu kumele gidela kuwena idlozi yebo dokotela then shaya ekseni mhlawumbe ishaya 92 yebo mina mhlawumbe ishaya 48 kuze kushaya 9 ebusuku ayishaya kusho 10 akufona ukuthi khula ntamba imali kangeni nenza njani lapho kehle dokotela empeleni imali evumelekile eyokuqala eyesibili eyesithathu izeke siyibonus uma kugida ithongo lakini asikubeke lokho dokotela uma kugida ithongo lakini izowenza konke lo msebenzi ma unethongo likhathele angiyishinti lonto mina owami umsebenzi ukuthi ngiyikhulule kanye yenza umsebenzi wayo ukugida kwethongo lakho nayo into esekuyakho nakho lokho dokotela ukusho ukuthi imishaya kabili umuntu
Befaka imali ubefaka ubefaka u5000 dokotela kusho ukuthi ngizobe sengiqedile ukwenza umsebenzi wami futhi nginasicelo sokuthi uma ishaye kabili ungathi dokotela ungifonela uthi hayi dokotela ayishaya ngosithathu cha kanti ubukhokhe emalini ishayile ekseni ishayile ekseni iyashaya emini cha phela uyezokhala ukuthi no ufuna ngikhulume lo majozi ishayile ekseni ngabo 11 ngabo 10 njalo yaza shaya ntambama ngabo past 1 sobuye ingane esikoleni kolesihlanu bengilindele ukuthi mhlawumbe koshaya past 1 ngoba khona into bese ngimise ukuthi akalinde kunemali ezongena kusakhombela ukuthi ingene late lese usufuza kushawula ngibona kushaya u10 engangeni uma ingene le dokotela yokuqala ibonus uma ingena kwesibili nokwesithathu okay ngokwethongo asikubeke lokho dokotela ngoba bakhona phela abantu dokotela abanamathongo astrong athanda izinto ezinhle kubona ibona abantu ababenefitayo la umhlaba langa nawuyekelana ukwakha promotion njalo umhlaba uhlangene wawuyekelana ukwakha anguyekile khehla la okay umuthi lo dokotela oqhelazayo ikakhulukazi kubantu abadinga ukuvula amabhizinisi wabo abantu abasebenzayo egodlweni zabo umsebenzi ungangeni abantu bangangeni badinga umhlaba uhlangene dokotela lo muthi dokotela uwenza into enkulu imanga uyangizwa dokotela ngiyacela ukuthi umuntu angifonele lo muthi ngushaje 5000 kuphela 5000 nje awuna into ukuvula izinto nje umuntu mezivalekile uma uvula izinto dokotela uza kimi ngizokulungisa inkinga zakho ngiqale ngiyibheke ngoba phela ngikwazi ukuvele ngilungise umthetho into ovalekile njengazi bakwenze mhlawumbe wathakatha wantshontsha into zomfazi wasekuthakatha umfazi ngoba phela namadoda ayathatha singase kushintshe lokho abese kuvala umfazi ngifuna ke ngiyangazi ukuthi kuze wafikelela la beqale kuphi bese ngiyakulungisa ke dokotela okay uthi lana umuthi wesibumbu hayibo umuthi wesibhamu ucacisa ukuthi ucrashile la ucacisa ukuthi umuthi wesibumbu qala cha mina ngifunde nalo crashila futhi ngifunde wakhona igama lethi dokotela khona abantu asebadlula angazi ngifuna ukufaka lapho angifaki lapho kodwa likhona igama lethi khona abantu asebadlula noma umuntu uyabhala ke dokotela kuyenzeka mangabe udlulile uthuke sobhala into errong kanti udlulile kahle lapha dokotela ngifuna ukuthi nginomuthi la dokotela wesibhamu lo muthi ngifuna umuntu eze nevolovolo lakhe mase ngiqedile ukulungisa ilona ngizokutestela ngalo lo muntu elakho ngobe lami mina ngikutestele ngalo okushaya ugqihile mina kusho nje hayi ubhoboza ugqihile mina dokotela nginesikhathi angikhathele kuthena yabo lento yesibhamu mkhulu akuyabona ngifuna 1996 ngafundiswa ubaba lana wengimentorisha ngobunyanga West Walk bese 5 floor bekuthiwa umnguni hayi umnguni kwasike isikhohle isibongo sakhe kodwa ngifuna ukusho isibongo kwesona lo baba lona indlela begange ngayo omkhulu into obona ukuthi lo muntu bewingane kaSathane ubakhela abantu insizi yesibhamu wayakha phambi kwami zafika insizwa zu4 wazicaba 10 bawubeka la yena ucabanga u50,000 utemunye ngoba yakhe into yakhe ushowcase face dokotela abona abantu enizogcatshwa angifuni ukuthi senze ichannel to deceive community ngifuna ukuthi uMajozi uyayenza lento uyayenza uma engayenzi futhi akayenzi lo baba wangifundisa umuthi wesibhamu wawenza phambi kwami wacela ukuthi abakulethe ibhamu zabo ngaphandle kwe38 kwabalikho iphoyisa eliphansi 38 hayi ngeke kulona umuntu wazilayisha inhlamvu la elayisha 1 2 kuphela komagazini bonke wakhumula lezi zabo inhlamvu azichitha lapha walayisha ezintsha brand new ekhipha eboxini phambi kwethu uthi 1 2 1 2 1 2 mase thatha isibhamu imidubulalo phambi kwabo hayi lutho omkhulu lutho akabhoboki dokotela akabhoboki lalela ke mkhulu ayini manje lekhehla lisuke ekhanda lami ukuthi ubani hayi le khehla leli lathi usufundele umuthi athi mkhulu angakawufunda bongijenga ukuthi yini oyithakile linenhlamba ke lathi masimbanya kuba ufuna ngenzeni wangitshengisa lo muthi uPorish dokotela weyicathulo
Porridge wecathulo labagcoba wona la. Porridge wecathulo. Ama blank lawa. Lawa abafakela. Ama blank masha. Ama blank lawa afaka. Lingaka eqhuma kodwa kwenzeke. Qhuma kunukumsiza hayi lutho engeni. Abafana wabakhipha wabasa Musgrave kwakuno Absa lapha ngo96 kwakuno Absa wakhipha Musgrave bakhona kwathi banika isikhathi wathi abangena ngomhla ka25 ngo1 emini owakho umuntu usenza ngelanga bangena abafana abathunga baqeda amaphoyisa ngesibhamu kwaphuma ephepheni kuMercury kwathiwa Musgrave gang kwabuyo yedwa wathi baba wasibulalisa wathi yena pho ufuna imali yakho yeah wathi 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 lande ngesonto elisayo lande next week doctor ulimi lalingazuthi isibindi ulimi lolu angazuthi isibindi akabuyanga alikho ipipe langaxhunyiwe kene elasedidi ebhosha ngesigubhu ipipe echama ngepipe wathi lenja ngeke isinda akasindanga vese dokotela ngisho ukuthi ngokuza isibhamini ufuna sibe serious mkhulu uthini kubantu dokotela umuthi wami ngukhehla lenyongo cishe ngathi ihlala iwathi olifundelo gaba lelo dokotela lisebenza kwenye department hlalo khona lapho ngihamba ngilayishe khona umuthi wami dokotela usebenza kabili uyakuvikela umuntu engazozofika kuwe okay aphelele emgaqweni ngisho ukuthi lapha emgaqweni manje angichaze dokotela okay uma ngikhanda lo muthi ngithi kumuntu ngicela ungizele nobulongo benkomo obusha okay ubese uza neinsipho insipho zanisana uzotwala dokotela imthombo yabona imthombo dokotela chazela mkhulu imthombo yotshwala dokotela olekade gawutshwala hade gawutshwala oh okay okay nginamaqanda lapha efridge phela ngiqayekile mina ngizakupha nemaqanda dokotela ebese dokotela ngikuhlanganisela lo muthi dokotela bese ngiyawubumba lo muthi dokotela bese ngiyakunika ngithi khuluma yonke into oyifunayo la kulo ngiyakuzwa bese uyahamba dokotela uyophosa emgaqweni lapho kudlula khona imoto uma ke kwaqhamuka imoto yagibela phezulu kwalo muthi dokotela bonke abantu bebekulandela bokhala phansi kokubhamba kwetrack usho ukuthi phansi kophambi dokotela iyoba ngeke bafike kuwena boqhamuka imoto ibashonke bafake phansi kwethu nalowo moto abahamba ngayo dokotela iyongena phansi kwetrack ngeke bafike kuwena uthi omunye ngezwe kunuka ubulongo emotweni uthi mina ngezwe insipho dokotela lento dokotela izeke isekhandiwe susekhandiwe inezizwe dokotela inezizwe futhi iyakhuluma dokotela lento kodwa into ifinal word ukuthi iyamsusa umuntu oyisitha kuwena esuka angaze lokho ezokhomba umbhamo isibhamu angaze leke ezokhomba kuwena ezothi lala phansi kuthiwa ngoma wakho ngaphela abafana banenhlamba kodwa nje dokotela umuntu okufunayo akafike kuwena khala phansi kweloli mkhulu yebo dokotela asibuyise into ezilahlekile dokotela Masela abaqedile abantu inkomo imoto yonke lento abantu umuntu ufika umuntu ekuthiwa ungena endlini wathatha ifone wathini kodwa ke into engizoyisho noma ngathiwa umuntu uthathe u5 ukutshotshela u5 mina ngifuna 8000 okay angihlangene ukuthi wena unjalo mayintshontsha imoto yakho umuntu mayihlinzile uzabe yazokutshela mayihlinze edla inkomo yakho umuntu mayidlile uzabe yazokutshela ukuthi inkomo yakho ngidlile sekukwakho ukuthi uthini kodwa mayiphila uzayibuyisa nami kanjani kwena mkhulu siningi inamba tholakala ngekhle inamba engitholakala kuyo dokotela 060 4538 480 ngisebenzela eMasgrave ngiyasebenzela dokotela emzimkhulu nginesigodle ekhaya lapho ngizala khona nginomuzi khona ngiyasebenzela khona dokotela angiyona inyanga ehamba ibeke itende emgaqweni ayangiyona leyo dokotela mina nginendawo lezokusebenzela engisho ukuthi mangifuna uzangithola endaweni yami
Baba udokotela, baba uSizwe, baba uJabulile Mfana Mhle njengekhehla lomlungu. Siyabonga. Angibonge dokotela. Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula, kuwena kulikhuni konke, kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye, ikhona inyonga yemali. Ibeke endlini yodwa, ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha.